Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni basela mazibela eIthonga ngomhla ka-9 February. Hayi-ke guys, uphinda umane wavuka ubuqinqinqi bakhe wadubula unina esihluzwini guys. UMamFethu umane wacosha uthuli phansi, wahayiza umama wakhala esikanandi esho ukuthi phinda mntanami ngicela ungixolele ungayenzi leyo nto. Kodwa ngendlela kade seyiyona kuphinda bungafunga ukuthi silwane uqobo lwaso. Ubekade segciza ngisho amathe emlonyeni amehla sejike abovu. Ephefumulela phezulu kubonakala nje ukuthi useyaqeda-ke manje ngoMamFethu. Guys, kuthe kusanjalo nje kwabe qhamuka uSanele guys egqoke ngisho i-bulletproof. Wangabe sakhuluma nje wamane waqhumisa isibhamu phezulu emoyeni. Uthethe uyaphenduka ukuphinda. Hayi, wamane wamhlaba ngaso isibhamu. Ngenqindi yesibhamu guys ebusweni. Hayi, naye-ke guys wacosha uthuli. Waquleka kanjalo-ke guys uphinda. UMamFethu-ke base bamqukula-ke bamgaxa. Baxhuga naye baze bayofika endaweni enokuphepha. Guys, uphinda-ke uqulekile isikhathi eside la aphaphame khona. Ubelokhu ethi usanele like umbona nje ukuthi uyayibuza uyayiphendula ukuthi hayibo bekade ephupha noma cha, ngoba phela wazi uSanele ukuthi usejele. Guys, uthe mithi nhla wabona abafanyana ababili beza le boqamama. Wathi hey nina, uzani labafani bami? Wathi wena hluthu, sondela la. Wathi aningitshele bafani bami, anisibona ngalesi salukwazi. Wabevula ifoni wakhipha isithombe sikaMamFethu wathi lesi salukwazi nje sihamba nomfana nje omubo omnyama ufana njengami. Anibabonanga abafana banikini ikhanda sebesaba nano isibhamu lesi siphethe uphinda. Uthe hey nina, ngikhuluma nani? Anufuni ni 200? Niyawazi 200? Ngizomnikeza 200 rand. 200 rand each. Ngitsheleni nje nini ukuthi uphi lo gogo. Abafana baqhubeka guys. Baphika bathi abambonanga. Wathi hayi fusekani-ke, fusekani. Hambani la. Futhek. Hayo guys. Kubonakala ukuthi manje usecasukile ukuthi hayi uMamFethu umane nje wabaleka engakawuphethe lo msebenzi okuyibeka phela kuntanzi ukuze phela kucaca ukuthi uyindodana impela ayikhetha ngokweqiniso. Shuthi kahle befuna nje ukufika nekhanda likaMamFethu aliphose kuntanzi bese-ke bamnikeza imendlela-ke zokuba indodana yakontanzi. Imagine, akupheli-ke lapho guys. Leko ntanzi-ke indaba zokuthi-ke uphinda benoMamFethu banyamalele imande ifika. Uzama bekade eshunquthula ukugela ukuthikithela esho kahle ukuthi yeyi nina nithonyamalele uphinda noMamFethu kanjani nigcwele igcekele ekhaya ningazongibhedela la nina. Hayi guys, uthe ukubeka ucingo nje uzama phansi untanzi bekade enyanye. Kubonakala nje ukuthi naye sekuthi akaphumela eminyango aqhokoze yonke into ethi security lapha yakontanzi ngoba i-useless. Hayibo guys, umane nje wathi uzama yabo uphinda ngamsola nje ukuthi naye ubehind yonke lento le. Useqa noMamFethu manje. Asho untanzi athi hayi impela vele lo mfanyana akaqala ukuyenza lento le. Angeke nje impela ngize ngiphike ukuthi usephinde wasikhaphela lo mfana. Guys, lapho besho uphinda avaze inhlobo abakhapheli kunalokho lapha ekhona uyalwa ufuna ukuthi aphinde amthole uMamFethu ambulale. USanele-ke guys ufike nje endlini engathi icontainer endala nje wamuthi qatha uMamFethu. uMamFethu bekade ekhala eziyinhlungu zaladutshelwe khona ehluzwini ngapha uyabalisa ngendodana yakhe uthi kodwa uphinda ngamzala uphinda angangenze kanjani kanje uphinda ngibe ngamzala. Hayibo uSanele guys akavaze eloke elalela uMamFethu ebalisa umane nje wathi nginikeza ama-recordings iyona kuphela into esizokwazi ukuthi sinqobe ngayo le. Wathi ifoni yami wathi isikhwama uMamFethu wazivula isikhwama waphuthaza ifoni. Hayibo luthi ifoni. Wathi hayibo ngeke iphi ifoni yami. Waqhubeka wasibheka isikhwama. Wathi hayibo wayikho ifoni. Ayi uSanele wabona ukuthi ngeke hlebha akakwazi ukubheka kahle umama ngoba useyinhlungwini. Wamuthi hlwe isikhwama efuna ukuyibhekela yena mathupha. Wasithuntutha isikhwama lutho uqathaka ifoni. Wathi uMamFethu mhlampe iqathake lapha ngesikhathi ngilwa lapha nophinda. Mhlampe isale khona. uSanele guys umane wathwala izandla ekhanda bese kushoda ukuthi athi maye
ngaze ngaleqela ubalejele. Guys, akupheli-ke lapho. Iphoyisa kuSibiya usezwile-ke ngadlebenye ukuthi hhayi sengathi-ke weqile uSanele. Into ayenzile-ke kubaphoyisa umane wahamba waya straight kubo kaSanele eyobheka phela ukuthi ngabe akabalekanga yini waphindile ekhaya. Theme efika nje khona wathi mkhipheni. Ha, uNokwanda wathi ubani yena? Wathi sezwile phela uSanele ukuthi weqile. Wathi manje pho nithi nimbhekele ekhaya. Niyenzeni ingane yale ekhaya, Nike nje nibulala ingane. Nizongithi, hey! Wathi hey we mama sinaso leso sikhathi asisecheni yonke lendlu. Wathi nisheshele, wathi hey we mama musukume endleleni yamaphoyisa seyisecha lendlu. Nangampela bayisecha. Kwakhala ibhungezi-ke guys, lutho ukutholakala uSanele. Lapho-ke noNtanzi useyazi ukuthi uSanele weqile, impela bona benozama. Ayi, basahlalele novalweni-ke manje. Fikile kuphinda guys ezosho ukuthi hey, weqile kuMam Faith. Wamane uthi uzama yabona wena, ngiyabona ukuthi uyasebenzisana noMam Faith. Naye lo Sanele lo weqile ejele. Shuthi kahle uze la uzosibulala uzosiqeda nje nya. Angithi wathi uthi uyazama ukuphika uphinda ethi hey mina ngithembeke kabi kulomndeni. Baba, ngifakazele ukuthi ngithembekile kulomndeni. Wathi hey wemfana, seka wangigila wena. Ngizokufakazela kanjani? Wathi ngimdubulile uFaith. Wathi hey sizothini ukuthi itulo lakho nje vele lelo qhamuka nalo. Wathi ngingenza noma yini baba ukuyibonakalisa ukuthi ngithembekile kunini. Wathi nayo into ozoyenza uzohamba umthole uMam Faith, umthole naye uSanele, ubabulale ebese-ke unginikeza ubufakazi balokho. Uma ukuthi yahluleka ukwenza lokho senze njani ngawe? Wathi ngizozinikela lapho kuwena baba ebese wenza noma yini oyithandayo ngami. Hayibo guys, uphinda ube uqusho lawo mazwi wagijima-ke manje useyombheka. Qale lapha esitolo sakodladla wathusa umama wakhona ngesibhamu waminca ebuza uMam Faith ukuthi uphi. Waphika umama ekhala ethwala izandla ekhanda, kubonakala ukuthi ngampela akaqamba manga uqinisile akamazi uMam Faith. Sesuka lapho uphinda wayale komagwaza eyothusa nabakhosikazi akhona. Theme efika khona wathi Faith. Hayi umbali benoNokwanda bathi akekho uMam Faith lana. Wathi hey nina, ngizwile ukuthi noSanele uphumile ejele, ngifuna uma manje. Ngithi ngithini kunina? Bathi asimfihla ngothi lalela la wena nkosikazi kaSanele, mekukuthi ningiqambela amanga ngizongithola kahle, ngizokukhahlela inja ngigqibe ngekati lekhaya. Hayibo guys, Theme ephuma lapho gaqaza isicapha, hey inhliziyo ecishe yaphuma ngomlomo guys. Kuyena phela uNokwanda benombali. Guys, sekusuka lapho kwabe qhamuka uMam Faith echuga khona impela kuleli khaya leli lakamagwaza. Ngaze ngasho ngathi eyiba nesibindi laba umama. Umbali umfihla kanjani ngampela uMam Faith benaye uNokwanda, bazi kahle ukuthi uphinda uhlanya. Baphika impela bazi kahle ukuthi ugcwele indlu uMam Faith. Yo isibindi, hayi lesa sibindi sinanethambo eceleni. Guys, kuthe kusanjalo uphinda wabona ukuthi hayi ngathi inhlanzi kishelwa amanzi makunje. Akamthola uMam Faith. uNtanzi usho kahle ukuthi mehluleka kuzomela ayinikele khona bembulale. Wamana waphindela kulesi sport la amdubulele khona uMam Faith. Wathinta ngisho iqhaphozi legazi akade lisalile phela la Mam Faith. Ekhala uphinda kubonakala ukuthi uyasaba naye manje koyinikela kuyena phela umnomzane wakhe uNtanzi. Utheme ethi qala hayibo ubonani ngamehla akhe. Phone kaMam Faith guys, bengathi uthola igolide uqobo lwalo. Wayiqula le phone, wayibambisisa, wayizwa ubona ukuthi ngampela iyona ngampela yini. Hayi wabona ukuthi at least unalithikitho kwamanje elizomgcina ephila ngoba mehambisa le phone kusho ukuthi ama recordings are safe. Okusho ukuthi ke oNtanzi hayi impela they are a little bit off the hook. Impela unoxhaka awukakafinyelele enyaweni zabo ukubaluma ngoba phela amaphoyisa wa90 ebambeka kubavalele ejele. Guys, aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ningakhohle ukusubscribe nilike comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqobeleni basela mazibela eIthonga ngomhla ka9 February. Hayi ke guys, uphinda umane wavuka obuqinqinqi bakhe wadubula unina esihluzwini guys. uMam Faith umane wacosha uthuli phansi wahayiza umama wakhala
esikaNandi esho ukuthi phinda mntanami ngicela ungixolele ungayenzi leyo nto. Kodwa ngendlela kade seyiyona kuphinda bungafunga ukuthi isilwane uqobo lwaso. Ubekade segciza ngisho amathe emlonyeni amehla asejike abovu. Ephefumulela phezulu kubonakala nje ukuthi useyaqeda-ke manje ngomamfidi. Guys, kuthe kusanjalo nje kwabe kuqhamuka uSanele guys egqoke ngisho i-bulletproof. Wangabe sakhuluma nje wamane waqhumisa isibhamu phezulu emoyeni.